Kade ezingenayo zethu uphethe ngokuzilengisa umntwana wasengodini endaweni yaseshowe obekhala ngokugconwa ngokugula kwakhe esikoleni. Bukele silethe Uphethe TV sakubingelela noma biyaqala ungana ku-YouTube channel yethu uyakwazi ukufanele sicela uncofoze nje subscribe button ukuze siqhubeke sikuthulele zonke izindaba ezingenayo. Kanti sikuphathele zona zithi uphethe ngokuzilengisa umntwana endaweni yasengodini eshowe obekhala ngokugconwa ngokugula kwakhe esikoleni. Lokhu kuvela emveni kokuba umasipala wasemlalazi uhambele umndeni wakazwane lapho khona kuzalwa yona lentokazi esencane neminyaka elinganiselwa kwengu-15 uNokuthula Cele otholakala ezilengisile ekuqaleni kwaleli sonto eledlule. Lapho khona umholi bakamasipala umlalazi ubuse uza khona emndenini uzobabaza noma uzokhuza umhlola bese ubhonga emswanini. Kanti umndeni wamufi ubusosolwa ukuthi umntwana ubhekane nokhwantalala ngemva kokugula iminyaka eyisithupha engasindi nobese kumenza angahlaliseki kahle abe nokucwaseka esikoleni lapho befunda khona. Kanti ngokuphawula kanina kamufi uzwakalise ukukhathazeka nobuhlungu ethi konke lokhu kusazwakala njengephupho ukuthi indodakazi yakhe ayisekho emhlabeni. Ngibhlungu akukho kunye ngoba angazi ngempela ngazi futhi ngiyahluleka ukubukela ukuthi uthule akasekho. Ngeke ngiphaphame ngisho ebusuku ngitshela ukuthi mhlambe ngizothi ngiyaphupha. Kodwa sengiyabona ukuthi hayi angiphuphi akekho ngempela ngoba sengiyibonile nasemakhazeni sengibuya khona.